Dlamini ninjani mfana? Livuliwe igate? All right. Amen. Bathi igama ngubhaka. Kuningi akumele sibafundise abantu ngemfihlakalo yakamoya. Kuningi uNkulunkulu uyasebenza emfihlakaleni. Uma ukhona emhlabeni uze ungawangabazi amandla nobukhulu bukaNkulunkulu. Amandla ubukhulu bukaNkulunkulu uze ungabangabazi. This is King Bhakanzama Palace. This is King Bhakanzama Palace. King Bhakanzama Dam and Village. This one. Ake sehle. Njengoba ngishilo ngathi ngifuna ukukhuluma ngobukhulu bukaNkulunkulu. uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho. Babusisiwe. Yabo khehla. Babusisiwe labo othemba labo lungu Jehova. Uma sengene la suke sengifike khona ngqo. Uma ngiphuma ngapha futhi ngiya kuloya muzo phezulu. Muzo ongawakha loya within 3 months ngawuqeda. Ngiyehla ngenzansi. Ngiyajabula ukubona ukuthi abantu bayangena. Ngoba njengoba bengena nje ifuna ukukhuluma indaba zasemazulwini. uNkulunkulu asikho isikhalo somuntu angakwazi ukusilalela. Futhi uNkulunkulu uyakwazi ukuveza ulwaka lakhe base abantu bemjwayela kabi. Yeah, this King Bhakanzama Dam and Village, as you can see. Yeah, shona inzansi. King Bhakanzama Dam. Uma ngithi ngihambe ngayo olwandle, ngibona abantu bebhubha abantu eKZN. Bayazi abantu kuyaye kube nezikhukhula ezibhubhisa isonto lonke. Kubhodloka imigwaqo, kufa abantu, ekwenzeke yonke into. Kodwa uthola ukuthi abekho abantu abasukumela phezulu, wonke umuntu uyakhala. Kodwa this time around ngithema ngibona ukuthi kuyabhujwa. Ngagijima ngayo olwandle olusemhlanga. Ngiqoke ngiconsa ngoba uNkulunkulu uyahlonishwa. uNkulunkulu kufana noma uye court. Mawuye court baba uyocela ukuthi ucela ungagwetshwa, ufuna ugqoka uconse. Uma ucela nje baba, you prepare yourself qala ube into ehlanzekile bese udlulisa izikhalo zakho bese uyanxusa bese uyacela. Ngimela. This is Makhanda house in case you don't know this one. Ngashona khona ngoba uma uyilahla uNkulunkulu ukuthi nampa abantwana bayabhubha uNkulunkulu azime lezi ikhukhula. Akumina uKing Bhaka ozomisa izikhukhula. And angifuna abantu bangimisquote mina. Akumina uKing Bhaka ozomisa izikhukhula. Izikhukhula zimiswa uNkulunkulu. Izikhukhula zinqotshwe emazulwini. Izinkinga zakho zinqotshwe emazulwini. Izinkinga zakho zinqotshwa uNkulunkulu. Mina ngithuluzi lokwazi ukubona imfihlakalo zakamoya. Mase ngiyagijima ngisebenzisa amandla enginawo ukuxhumana nongabonwayo ukuthi izikhalo zabantu aziphenduleke. Yini into abantu abangafuni ukuyizwa lapha? Kodwa mzwane ngathatha udumo ngathi akube olwami kobe sengiyabheda emhlabeni. Kodwa lonke udumo linomnikazi walo okuNkulunkulu owayekhona emandulo osasakhona namhlanje. Njengoba ngakhile bayakhumbula abantu ngiyiqala lendlu nansi. Bayakhumbula ngiyiqala lendlu. Njengoba lendlu isilesigaba. Hayi ngoba kuuhlakanipha kodwa ipower yasemazulwini ngoba uNkulunkulu yena ugobela.
mase ngizoba neMakhanda Dam la ngilawula khona izinto ngilawula kuMakhanda Dam mase ngilawula olwandle. Imoto engihamba ngazo akona ukusa nemfundo nokuphapha, cha, kungintando kaNkulunkulu ukuthi ngibe la ngikhona. Uma abantu bebhubha ngoba even ngisho uJesu Kristu ezemhlabeni babebhubha abantu, kwawuye uNkulunkulu othumela indodana ukuba ihambe emhlabeni kolwa lezimpi abantu ababhekene nazo. uJesu uze emhlabeni vele kuyabhujwa. Ngeke bengabusile ukuthi kubhujwelweni. Angiphela isizathu ukuthi eze emhlabeni uJesu ngoba kuyabhujwa. Angithi isizathu ukuthi uShembe ame ingoba kuyabhujwa. Angithi isizathu sokuthi umpostoli ame ingoba kuyabhujwa. Angithi isizathu ukuthi olahlanyana bame ingoba kuyabhujwa. Angithi lapho ukhona uMakhosi ekhaya isizathu sokuthi ukwazi ukubona ibonakaliso ngamaphupho, ukwazi ukusebenza abantu banqobele ingoba kuyabhujwa. Kuqala kubhujwe mase kuyanqoqa mase kuyakhalwa. Yingakho osukile namuhla ngisho ngithi uma ulapho ukhona ukuguqa ngedolo lakamoya khona umehluko ozokwenzeka. Elakamoya uphinde uguqe ngedolo lenyama ngoba ngibonile ukuthi kuthe sekubhubhiwe kotho ngathi koNewcastle all over. Ngathi ngisuka ngithema ngikhuleka olwandle ngase ngilinda impendulo kuthe ntambama mayibuya impendulo ukuthi ngeke kusaqhubeka neKZN yonke. Hayi ukuthi mina ovimbile, kodwa ngokukwazi ukuxhumana nonamandla ngomthandazo nongwake sesigodlweni yiko lokho. Yingakho mina ngiyake ngisho ngithi ulapho ukhona baba uyathanda uthandi uyawudinga uMakhanda oil ngoba kwenza kube lula. And if you understand why oil, it's because amafutha kulula ukuwafaka amandla ukuze akwazi ukunqobela abantu ngoba impilo emhlabeni ingamafutha. Uma usugeze waqeda ugcoba amafutha. Uma ungena emotweni idinga amafutha, ungena ebhanoyini amafutha, udla ukudla kunamafutha, ukudla wenza noma yini, oil must be there. Yingakho kulula ukusebenza ngamafutha, kube lula ukulawula ngamanzi ngoba amanzi afola i-basic needs yomuntu. Kodwa lento inama level ngoba nama ngilalanga ngavuka sekuthiwa King Bhaka. Yingakho ukuthi uyayibheka izinto zami akuzona izinto ezinormal kahle mawubuka ngobuhlakani basemhlabeni. Kukodwa nje ukuba nale nkuzimalanga yaleli damu kuyakhombisa ukuthi kunemfihlakalo enginayo. Kodwa ekumele ngisize ngaye abantu ukwakha ivillage enje ivillage kube nevillage enje nanti isange ngene kulona phezulu, yabo, ukwakha kanje kuzoba nendlu elapha kanje akubona ubuhlakani bam. Yonke into baba imap yayo, yonke into baba iplan yayo isemazulwini. Alikho ilanga la ngiyoyikhukhumeza khona okudlula uNkulunkulu. Yingakho noma ngikhuluma ngiyaye ngithi ugobela wami unguNkulunkulu ngoba ngifuna nawe wazi lapha ekhaya ukuthi kuyonqotshwa kalula mawube uNkulunkulu phambili. Yingakho ngisho ekhaya lakini akumele umsindo ube khona ngoba uNkulunkulu uyahlonishwa, akahlale endaweni nomsindo. Ngoba uNkulunkulu uyahlonishwa futhi ngezinga eliphezulu, akahlali endaweni uNkulunkulu enomsindo. Khohlwa yenzeka into efana naleyo ukuthi ngabe uNkulunkulu kahle loyo. Even idlozi alifuni umsindo la ukhona. So kunabantu abanamabhadi ekumele basizwe kuwona bese befuna ukuchallenge umbuso kaNkulunkulu. Bese abanye bezofuna ukuchallenge ukuthi uKing Bhaka amandla uwathathaphi. Ngiyasho nje ukuthi igama nguBhaka isibongo kanzama bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingwele lebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa likaMentshisi ngisho ithuluza ngihambi na ngilifica entsimini. Uqama uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwadwa ikhulule ngumfoka amakhanda indlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ingwele ngaphuphile baba. Inyoni ziphupha mihle namalaka umthombo ogelezayo angeke uwabona amanzi aqhamukaphi kodwa uzowabona le ephuma khona. Ngathini mina bathini bona kunjani makunje, kanjani makunje azothi umuntu King Bhaka
awuboni ngani before ziningi kakhulu izinto ezenzeka emhlabeni. Awukwazi ukubona yonke into eyenzakalayo emhlabeni kanye kanye. Ingakho nawe inkingo onazo awukwazi ukuyibona zonke imbangela yazo. Kodwa mase kune problem kumele ubhekwe ukuthi inkinga idalwe yini ukuze ingaphindi idaleke. Umonakalo usukaphi ukuze kuvalwe isiphethu la kusuka khona umonakalo. Uyabona uma uzobuka into ngokufuna ukunderstand nokufunda uzozwakala ama-comment noma uphawula. Kodwa uma ufuna into ungene usathane unomoya wokufuna ukulwa nowokugxeka uzothi uma ucommentela ukuthi kodwa uyisholoni into yenzeka. Ziningi into engiyishilo ekumele abantu bayibuza ukuthi ngisuke ngazi ngani. Uyabona le ndaba leyo ukuthi ngikhulume ngezinto ezisuke zizofika zonke zenzeke. Kade bethi abanye King Bhaka wathi i-ANC izothatha kodwa ishodile ngamaphesenti awabanga. Baba emazulwini akubalwa izibalo akushayo imathematics emazulwini. Emazulwini kubheka ukuthi ubani ophambili. Imathematics indlela yokuhlunga kwabathile mase kumele ungene kuhulumeni. Emazulwini kubheka ukuthi ubani ophambili ulandelwe ubani. Ubani ozobahola. Ayikho icalculate ukuthi siyabala omunye uyoba na 47, omunye abe na 45, omunye ngeke uthola u50 plus i-criteria ebekiwe ukuze ukwazi ukuhlunga nokufeza inhloso ezithile. Asisebenzi ngenhloso thina sibheka ukuthi yini ehamba phambili. Uma sengithe uRamaphosa uyalithatha ihlandla lesibili akugeji lapho. Uma sengithe abantu bazonqoba akugeji lapho. Uma sengithe isiphepho ngeke sisaqhubeka njengenjwayelo ukuthi kube nomonakalo nezikhukhula ngoba sengikhulekile from now ngeke sisaqhubeka. Umonakalo obusuku wenzekile before sinyukele kubabe emazulwini dudu kulabo. Abantu kumele bangasabi ukuzehlisa bathi King nakho kunje kumele kwenzeke kanjani mase siyakhuleka. Makhona abanye abakhulekayo kwezinye indawo ihlangane emazulwini umkhuleko. Makhona abaphahlayo kwezinye indawo kuhlangane ezulwini ukukhala nokucela. Hayi lento kudonsana emhlabeni. Papa yini cela ukuvalelisa papa yini. Hawu ngeke phela madoda never dlala abantu.